Ubabo kuzofanele ukuthi uhambe nenkokhelo. That's all. Mali. Ukhuluma ngamaphoyisa? Hayi phela makunjalo akuhluphi. Okusho ukuthi ngiyongena phakathi inside nonkazimulo. Soze ngimshiye. Nkazi. Lalela la, anginendaba nokuthi mhlawumbe ade kusiza ukuthi awuqobe umzimba ka-Enzo. Mina into engiyifunayo la ingane yami and leyo ngane uzoyiletha la kumina. Uhu, ngiyazi ukuthi inoba lapho sekunuka i-church office, sekunuka i-man in blue, man in uniform. Ucabanga ukuthi mina-ke ngingeza lapho ngizithi nhli bese ngithi ngqi. Soze, njengengiyeze leyo. Angeke siwafake amaphoyisa kulento. Mina ngifuna ingane yami nje kuphela. Buyisani imali yami. Yabona lona, akuwona umbuso wondlovu kayiphikiswa. Umxoxiswano, negotiations. Unginika lokho engikufunayo, nami bese ngikunika lokho okufunayo. Finish and klaar. Lalela la wena siphukuphuku ndini. Akho nesenti elilodwa, awunamali wena, uyisichaka, ichaka nje, isichaka, awunalutho. Yabona wena, yabona wena, mawuna kuqhubeka nokungithuka, ngizovala ifoni yami, ngidisappearishe, nginyamalale forever and ever. Amen. Lalela, ebese emva kweminyaka ethizeni uma ngabe uyobusaphila wena sikhotheni wena ngiyobe sengikuthumela ividiyo ividiyo enencazelo echazela ubabo ukuthi unina wamlaxaza kanjani konke nogogo bakhona yimina kuphela umndeni owama yimina kuphela and uyokwazi mina kuphela njengoma wakhe angani-ke Lalela la wena Chakijana. Ubonge ukuthi nje asibonani ubuso nobuso ngoba bengiyokusa kagoqanyawo. Bese ngithatha umzimba wakho lo bolile onukayo ngihambe ngiyogqibela lapha uEnzo elele khona. Siyezwana? Lalela. Mali ngashone la namhlanje. Ingane yami ingekho emzini wami. Ngiyafunga ngiyagomela ukuthi wena uyofisa ngathi ngabe amaphoyisa akutholayo ungakatholwa yimina. Sezwana ngithi Dodi lo. Hey, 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 hey. Khuluma ke wena. Khuluma man. Wenzeni? Khuluma nawe man izala. Wenzeni? Yeah. Usimdibo munye wena ama gangsters eh? Le kumba kumba yesalukazi ngikhuphela umuntu namgqiba lapho nini. Hey man, khuluma nawe, phendula man. Ubucabangani? Nkazimulo. Wena usanda kuphuma emanabukeni kodwa usukwazi ukukhipha umphefumulo. Uyenza ufelani ufela ezama ukudefend ingane yami kuleli dimoni eliwubabekazi. Wena wamsiza ukuthi ambulale. Wafu enze namgqiba ngathi yinje ngathi yena akathandwa umuntu. Uyisilwane esinjani vele mawunje? Phendula. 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 Wenzani? Nkazimulo. Hey, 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 wena, hey, masohlala phansi la wena. Up. Hey, hey. Hey, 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 you're up. You're up. Yeah. Vuka. Khuluma. Phendula man. Then khuluma nawe wena man. Khuluma, khuluma, khuluma. Ngiyaxolisa. Hey, uxolisana. Angifuni uxolisa kwakho man. Ngifuna ukwazi ukuthi wenzeni ngo-Enzo. Njengoba ngisho ngiyaxolisa, angikaze ngize ngimbulale u-Enzo. Ngicela ukuthi ningikholwe uma ngisho njalo angibulalanga muntu. Ngiyaxolisa. Kunzi, shaya lo mgulukudu wombulali ozama ukuzenza indoda. Mbonisa ukuthi amadoda adlalwa kanjani. Bonisa lenja yakho encane. Over to you. Ngizulazula Ngifuna lolu thando lwangempela Olwamabela Sure bhuti. Yeah man, jonga bhuti. Cela ungincede man. Tell the guys phaa e-warehouse uba yabona eza packages bendizibeke ecaleni.